What's Gucci, Paco by the name of Zebra. So guys, today we finna do some couple exchanging phones by for 60 seconds by it. Abo sengkhona pene kanti na kanti. Sayishuna ngiphethe couple yami mfana yabo. Yeah. Shonja yami. Ola? Sure. Utrend. Yeah, first. Anja yami ngathunyanyile wenzeka. Nja yami ngathunyanyile wenzakalani? I'm right. Right. Hello my sister. Alright ma. Voice. Happy. Right. Sure mfethu. Ngicela ukubuza bafethu niyathandana bafethu. Yeah. Njami mama leli. Yeah, first. Okay. So kunidisturb yabo. Anokuthi benibhizi ngidlala la vida vyenu bafethu. So disturbile nje file nje. Sorry njalo. Disturb nje. Ufika namakhamera nje naye manje uzoshutha manje ke manje. Sorry njalo. Yabona nje usuqalile. Sorry mfethu yabo. Sorry mina kunempahla engiyenzayo yabo. Le mpahla lengidlala nama couples mfethu yabo. Ma wena sho kahle khamba uzingile ama couple nje wena. Yeah mfethu span sami leso. Span sakho leso uyahola okay. Cela ubuza igama. Tumi. Wakephi? Semantsini. Okay. Njami igama. I rather not say. Indaba mfethu. Yabo manje ngizongifaka manje ku social media manje angi-DVD hayi nje manje ke. Mfethu ngiyacela indaba mfethu ungayidonsisi nje mtshela igama. Lungani. Okay bafethu. So kunempahla engiyenzayo couple exchanging phones niyavuma bafethu. Nizoswapa ngamafoni ubheke ukuthi ukhuluma nabo bani njalo. Abolento le mfethu. Oy mina ngizobheke yakhe. Yeah naye abheke yakho njalo. Ayakwazika. Uyayala siswami. Mbuze wayeyala. Shothi phela khona vela kufihlayo. Yeah. Mina lokho. Tshelo yimena. Kuyayiveza phela. Okay. Njalo masingafuna isibheke yakho mfethu. Awu. Hey phela babathi ngesingisi ladies first phela manje ngicela ngami. Okay. Uyavuma siswami? Hayi ke. Okay then, sayithuna bafethu sengikhona phene kanti. Ngicela amafonweni bafethu. Brazo. Bafethu ibrazo langisokolisa bafethu. Indaba mfethu iboyfriend yakho ayilawuleki kwenzakalani? Wangalawuleki mfethu. Njami wenzani? Ungathatha. Bafethu mthita lo ufuna ukudelete. Ungathatha. Siswami. So bafethu mangigayela amaphela swabo bafethu ngithola nawo. Sayithuna. So yeah bafethu before mfethu siqala yabo. Yini lo wayithanda ngayi? Wawuchoose yena mfethu lo muntu. Out of all amachuka sekazi wawukhethe. Ayinjami yabona nawe mfethu ingami lapho. Issue. Ipentshisi. Issue. Mayberry nje mfethu. Strawberry nje mfethu. Yabona nawe uje strawberry sticks with strawberry nje. Issue. Sisamari you feel bakhuluma kanje ngawo yo. Ngizizwa kahle. Yeah. Wena mfethu out of all amachito wasekazi wakhethe lo bhaka mfethu. Yimi futhi upaka. Yimi upaka. Ilingo yasekazi bafuna ikhuluma kanjalo nje. Ilingo yasekazi. Upaka mina. Ilingo. Okay, wawukhethe lo bhuti ke. Ngoba alright. Alright. Ngayibeka njani? Bathu right njalo. Alright kuphela. Okay, sharp. Speechless. Awukho kunye. Alright. Cho. Bafethu siyajola ngaphandle bathu right. Damn. Okay bafethu masiqaleni. Manje wena uxina leyo ukuthi right uzwe ukuthi right wena kuphela. Don't fight me into nongangilwisi yalo mjita bafethu. Okay uqala bani ke? Nganginika le. Okay iphi phone yakho la? Yona le nganginika. Okay bafethu cela umnike mfethu asifakele ipassword. Sho bafethu sayidala ke bafethu. Guys sifakele ipassword nje. Hayi sishintshiwe ngiyazi. Cho. Shintsha ama password. Okay bafethu sayithuna wasenkhona bafethu. Sisama ngadelete wenzani? Wenza njani manje? Ngathala akalawuleki. Ke sayithuna bafethu senkhona mina uZepha. I'm here to fix the cars bafethu. Ngizile ukuthi ba nje I'm relax. Okay bafethu. How do you feel ukuyibamba le phone? Ukuyibamba le phone before? Ngayibambisa nepassword engiyaziyo. Manje seyishinshiwe. Okay nje yami before ngena ngicela ukungena kuma WhatsApp, Instagram, Facebook, Twitter ubheke ukuthi ukhuluma nawo bani, thatha isikhathi sakho. Seswama uthukanga wadi flat level ethola ukuthi yashida na. Uthukanga manje. Ngiyangithukanga. Awuzenzi shame. Thatha isikhathi sakho ubheke nje yami. Mangathi angithembi wena ngathi yashida wena. Indawo sho njalo. Awuthembakali man. Awuthembakali. Awuthembakali mfethu.
mfethu. Sekasi la uyazi. What if le clever lethola something uzenzani? Yini nje amthola bani? Hayi. Yini nje yami? Oh hayi. Awahleka. Yazazi fana yapho sibhe. Ungabheki mina siswami. Yazazi fana. Bathi ubani usibhe? Hawu, wethu Joe. unenhliziyo la. Unenhliziyo unane. Joe uyahleka. Hayi. Yo uyahleka bathi ya wawuhleka uyahleka ukuthi ya mfethu ubani usiphe mfethu. Buza ngithi yena obhekayo. Bu. Siswami. Ulale kahle sithandwa sami. Joe, Akumina lo njalo. Akumina. usiphe kuphela njami. Usiphe unanenhliziyo nezingidi. Explain ungazohleka. Unanengidi yena la mina buka ngephi. Mfana wamakabishi. Bayibona mina ubona ikabishi nje kuyacaca. Mfana wamakabishi. Ngiqala le yasiphe yona engiqalayo. Iqala kanjani sefonini yakho ngathi awulawuleki so. Hayi. Ngiyokuthi mina ngihlezi ngiyiphatha. Kodwa usipha nguboni manje sekuvula yena usiphe uyambona. Yo, we aba vethu yo. Ngikhombise mhlawumbe usiphe. Mhlawumbe ngizombona. Hayi. Cheka abanye bra yami. Bakhona abanye. Uyambona siswami uthe nangama chats siyabona lele kahle yabona mfethu abo good night ya. Mina ngibuza na ukuthi ngilale kanjani. Abakubuzi nje yami. Uthi ngilale ngimile, ngilale ngicojeme, ngilale ngiqulusile akusho lutho lokho angibuzwa nje mina. Sisami explainer kwenzakalani. Ngithini ngoba ngithi angimazi usiphe. Awusamazi manje. Angimazi usiphe ngaye ngamazini. Isofini yakho nje. Usephela sinyaka. Mhlawumbe wena nje usiphe yini walokho uxoxa naye kangaka. Nje yami kanjani manje mfethu? Mina ngimazi mfethu angimazi. Hawu mfethu. Hawu. Ngithembi. Angimazi nje yami kanti kwenzakalani. Siswami explain ubani usiphe mfethu. Angimazi usiphe. Angithi uyena umbonile yena yedwa usiphe. Yena mevula mebheka ubona usiphe. Umbonanga usiphe? Ngimbonile nje yami. Hawu. Hayi mina mengimbheka. Uyibonile inamba enesithombe sami lapha. Mina ngazi. Uyibonile inamba enesithombe sami ibhalwe lapha. Nakufebela lo muntu sangikhuluma ivaka ubani. Hayi kufebela nje. Sibheka abanye mfethu, bheka abanye mfethu. Vula ifoni mfethu, ngizobheka abanye, ngithi lo mjida afuna ukubheka. Vula ipassword. Siswami explain ubani? Zibhekele. Tsho, nisibhekela. Njalo uzoyenza ngaye. Hayi. Yafeba lo. Kunabo Bra Jones. Kamera qhama khona uzositshela siyafeba wena. Ungenaphi wena vele? Hawu mfethu. Ngihlanganaphi? I'm here to fix the cars. I'm here to fix the cars nje yami uzokusiza. Usomana Intombi. Njalo Hayi ngiyakujoli mina. Awujoli? Yeah. Ingakho ke wenza nje. Yeah, ngizofixa. Wena uleke ngeunderstandiswayo wena Usoma naye mfethu. Usiyangijikela mfethu. Ngila ngizokusiza. Ubuzothola nini nabo usiphe? Wena ukuthi bakusave ngokuthi bayisa amakabishi lawo mfethu. Uzothola nini lokho? Mina bengizokunceda nje. Ngifuna ulwe na ungalwi nami, ulwe nalo muntu. Nawufuna ulwe nawe saba yena umsabela kumina. Khona abo Bra Jones. Fika wena kubona lo siphe manje. Bebe ngabona zonke lezi ikhathi. Bra Jones ubani? Bra Jones, tsho. Ubani Bra Jones mina? Uthi ngathi umlungu, tsho. Umlungu lo. Uqonqa. Hawu umlungu nje yami. Umlungu lo mfethu uyabona nawe. It was nice being with you. Usuyabhinga wena manje with you manje futhi. Umlungu mfethu, tsho. Bafuna bonke. Ubani uBra Jones mfethu? Ngihloni nami. Yo. Akuthintela ngomlungu abakufili yo. Yo asizwami na iphone yakho ayimfethu. Sibonke. Njalo uzoyenzani ngaye siyayivala. Uzoyenzani ngaye because kunabo Bra Jones mfethu. It's too much going on mfethu. Uzoyenzani ngaye siyayivala nje yami. Uzoyenzani ngaye mfethu. Unyanyile umtshita mfethu. Siswami focus kwenzakalani? Njayami. Khuluma mfethu kwenzakalani like mfethu uzenzani ngaye yabona yakufebela uzoyenzani ngaye nje. Masisivala njayami. Hayi sengizokwenza kwenzani?
Yeah. Okay mfethu hayi banibonile bafethu uyafeba lo muntu hayi mina ngifuna to fix the cars sisukuwe ke nje yami ubhizi urasa kanje what if now uyazenza cela ukuthi asifakele ipassword mfethu hey akufaka ama password la fingerprint issue bafethu okay sisami cela ibambe oh before ngena kuyo cela ungene kuma WhatsApp Instagram Facebook Twitter ubheke ukuthi ukhuluma nabo bani angithola thatha isikhathi sakho njayami sorry mfethu abo mina bengizosiza WhatsApp nane fingerprint yo we but it's crazy njayami sorry mfethu mina bengizokunceda njayami angithola uzothola nini because ubuzoba islima sakhe mfethu abona mfethu amanje umlungu mfethu azi umlungu mfethu uphethe ipipe elinjani njayami amqedile njayami yazi iyatulusa yini baba cha ayazi awubona cha siyabona yini uphuma kena kulo Jonas wakho njami umlungu yamazi yabo Infinity la Infinity yeah ngena kuma chat unosithandwa ini sithando seswami awu suseva usisoko ngosithandwa wena manje sithandi ngena kuma chat igama lakho sithandiwe wakatshela usithandiwe igama lakhe awumasaso ngitshela no sisipamethi no sisithi usithandiwe hayi yini wena wathi sithando ufuna mina ngicabangeni sithandiwe manje unqamulela usithandwa hayi ungama yabo lidi ngibuza wona ukuthi ubutshele ba ukuthi usithando okay ngena kuma chat siswami ubheke bakhuluma ngani ngena kuma chat what if nje yabo sisi ngempela yabo what if sisi ngempela ngena kuma chat bakhuluma ngani manje umnandi kha nawe it's crazy guys umnani njani benenzani elusiswami asasho la sithando sishaya la Infinity yeah khuluma ngaye manje mfethu wami lo hey bo yo we yini le ngathi be kuma dates akufundeki nje am explain dog manje sengifuna nentenga yakho manje yo lithi phone baba cho asizwami yabona nawe yo ayizekutshela nje ukuthi usithandiwe usiswami usithando ngibuza uInfinity sengidlile kusithando umphathi wami loyo umphathi wami kwakumnandi hleli naye lapha akangiphathanga nje ukuthi umsebenzi wakhe yena umphathi wami elithi I love you wena afaka uhathi abelungu phela abelungu vele abanankinga basho noma yini bona na usho njalo awu-U2 uchaza u-U2 nje khona phela nami the I love you too okwakho-ke lokho sikubonile nje efonini okwakho kanjani nokwakhe kanjani njalo awuthi njalo mfethu angivane ngihambe mfethu yabo manje ngiyacikeka yabo ucela kanjani uchita sikacedi musa akaceda ngesiswami ngaqedi lethi phone ngisho kokweni nje lethi phone asikacedi nje kucheka mfethu angisukunikile 60 seconds sikunikile 60 seconds njalo lethi phone mhlamba afuna ngiqule inkosi yami ngiqule la cheka siswami mfethu awubani labantu mfethu ya sisampeke njalo mawubani labo Infinity mfethu umphathi wami ngenkathi ihleni wena umphathi mtshela ukuthi uyamthanda cha buka lana wena umphathi wami yabo ngenkathi ihleni naye lapha angithathanga njengokuthi hayi ngoba ngimsebenze labo sahlala kahle that's why ngithe mina it was nice staying with you hey mfethu khona nalo seblockiwe cho smazi my love yabo le phone phela le phone angiyisebenzisi ngedwa yabo usinga isikhathi sesisa nomfana sekhaya mfana wakini yeah usinga isikhathi sesisa nomfana sekhaya yakukhola lokho siswami uyazi naye uyazi bengazi ukuthi ungena ngisho na WhatsApp na WhatsApp siyawushare phela no WhatsApp umuntu uyazi ukhuluma noba ku WhatsApp wena ucanga uthi ingane wena nje yami ngiyambona khuluma ivaro wena mfethu abobala abantu soqedile akenqedile mina ngikubona ukuthi into emkhalisayo umuntu la ngoba mina ngisevanga umuntu ngamakabishi nawe ungazumseva ngamakabishi siswami ya nawe bengathi awulawuleki so awuzumseva ngamakabishi indaba mfethu indaba umseve ngamakabishi mfethu
khuluma wamseve ngamakabishi. Wena mfethu yini ufike wena lapha ethi uzophazamisa izinto uzomosha izinto zabantu yini ngawo? I'm here to fix the cars. Ufixani. Ubuzazi kanjani ukuthi ukuseve ngamakabishi? Ushimile vele ikubona ukufunda ezidinga ukufixwa la vele. Ya mina ngishimile njalo yabo. No mechanic ule yabo no mechanic. Unemoto eningi kwakhe engasebenzi. Yazi wangishimile. Yazi wangishimile. Because angifuni bangiseve ngomakabishi yangisola. Nathi ayibangishimile. Because angifuni bangiseve ngamakabishi. Engakho ke wazi ukuthi abelungu banamapipe amade. Uyamasha manje. Uyamasha. Yeah, wozala. Siswami. Khuluma ivaka wamseve ngomakabishi. Okay, akasekho manje sesu2. Wamseve ngomakabishi. Akasekho mrelax anethezeke wamseve ngomakabishi lobhaka mfethu. Sayivala ke bafethu wamseve ngomakabishi la imfethu. Sisiyahleba ke. Masihlebe ke like wamseve ngoma siyahleba ke manje. Hayi ndayaziyo vele la makabishi ngithi. Yini udayisa ngamakabishi lobhaka? Yeah. Manje wayamangala momseve ngomakabishi. Yo manje wawuchita manje wawuchita. Anginaki. Manje wabe ungamtsheli lokho makala untshela mina. Wabe ungamtsheli uyakushaya. Nawe ngathi uzale inkinga nje. Hayi yini yakushaya? Hayi akangishaya. Manje wabe usabe ukumtshela lokho. Biza utshela mina ukuthi akwenzeli next. Uyamosha ngithi vele umthetho wakho. Bengizolingisa mina ngilungisile. Ubuzothola nini? Ulungisile. Abo Infinity ubuzothola nini ukuthi kunabo Infinity? Ubuzothola nini? Angazi. Umlungu bakuchitela ngomlungu akakufili. Okay, any last words ungathini kumagele experience yakho? Batshela ungathini nje kubo? Ngathi Kuyicamera batshela. Ngathini nje kumagele since awungasabi khuluma. ngingathi nje. Khuluma nje into oyifilayo since bakufebelile. Ngingathi ngithi ube nengqondo. Utshela nje. Bengqondo. Mind ya. Cho.